Ngisacela ukubengelela nguMangothobana. Namhlanje ngizochaza ngomuthi wedlozi nokuthaka. Uma sikhuluma ngomuthi wedlozi, umuthi lo osuke uwuphuphile. Uma uwuphuphile walawulwa idlozi ukuthi hlanganisa lokhu nalokhu nalokhu abantu bazophila. Mase kuba khona umuthi othakayo. Makuthiwa uyathaka, uyahamba uye enyangeni ethize. Ufike uthake kuyona, mhlambe lenyanga inesibunge esithize, mhlambe lenyanga ilahle izingane, mhlambe lenyanga kukhona ekwenzayo nawe ofisa ukukwenza. Uyahamba uye kuyona, ifike ikunikeze lo muthi ukhandwa kanje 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 kanje. Bese wena uyawukhanyisela edlozini lakhe, uyawucela, yena uyakucelela edlozini lakhe. Wena ke mase ukhanyisela ngane ngembuzi noma ngenkomo kuyena. Uthi futhi mawusuza ekhaya lapho esigodlweni sakho, before ungene nakhona uyawukhanyisela noma ngembuzi emsamo, ukuze ukhone lo muthi ukuhlangana nethonga lakho. Hayi ukuthi uzongena ko Facebook uthathe imithi bese wenza kanjalo. Kufanele lo muthi usuke kwelinye ithonga, ube usukhiphile, usho futhi ale mbuzi uthi na umuthi enguthathe kwasibanibani owenza into ethize, nathi ngiyafisa la ekhaya bogogo ukuthi sesikwenze lokho, na imbuzi engubeka ngayo kunini, ukuze ukhona ukusebenza bese uyasebenza umuthi. Njengoba abantu bengalapheki njengamanje, abantu bangena ko Facebook befunda imithi, bethathe begaye bese bethi uyalapha umuthi. Umuthi olaphayo umuthi onethonga phezulu, umuthi onedlozi phezulu kwawo, uthi umuntu momnikeza idlozi lifaka amandla kulowo muthi. Njengoba abantu bengalapheki njengamanje, njengoba nezinyanga sezingaka, isizathu ukuthi la ko Facebook kunemithi ebhaliwe. Uzothola ukuthi umuntu esigodlweni sakhe kugcwele imithi eminingi naye eminyaka akasayazi, ngoba akusimithi yedlozi lakhe. Makuwumuthi wedlozi lakho wawubika kahle noma ungawubeka kuphi, uthi mawubamba libuye idlozi likutshela ukuthi lo muthi lo owento ethize. Yikho ngithi kubalekile kakhulu ukuthi sifunde umuthi wedlozi nomuthi uma uhambile wayothaka nomuthi wa ku Facebook. Yabo. Yikho ngithi kubaleke kakhulu lokho ukuthi si-understand. Kubaleke kakhulu lokho ukuthi sikwazi ukuthi lokhu kwenziwa kanje, lokhu kwenziwa kanje. uMangothobana lo, isangoma esibholwa ngonyezi.